Alright. Sanibona silana ke esikoleni Amaphephethe secondary school. Siyabonga kakhulu ke siyabonga baba. Sila esikoleni Amaphephethe la eduze kwami ngino deputy principal ubaba uXaphashe uXulu. Ngalesi nobaba Umsane. Ubaba Umsane ke uyena osixhumanisile ekutheni size sifike la esikoleni. Nokho kuthatha isikhathi ke kade sakhuluma kwaukuthi nami bengisaxakekile ke ngisehla ngenyuka kungaqondani ukuthi ngifike la kodwa ke namhlanje finally sifikile. Akahambi yedwa kuba Umsane uhamba nethimba lakhe asebenzisana nalo engingazi noma mhlawumbe uzobethula nala esikoleni kanjalo ubaba uXaphashe mhlawumbe ngibone ngathi khona nothisha silethe icathulo ke ngaphansi kohlelo lwethu enlaziyo lwaka 1 million pairs of school shoes all driver abaka 7 times funerals. And by the way le moto sayinikwa nje mahala ikhampani yomuntu omnyama wakithi ubaba uThabani Sibisi wase Fryhead owathi mayebona online lokho esixhasa ethenga ama uniform wathi mayesezwa kuDudu Khoza ukuthi kanti ngenza lo msebenzi nje imoto ayikho hayi wathi cha ngeke ngiyaphakamisa ngiyanikela ngemoto sangazi ke sayitshenta mhlawumbe imoto nje uyabona wathi angifike Fryhead le moto ayifika ngihamba yodwa yayinama pair of 50 ecathulo wathi nje na ngize Fryhead ngizolanda ama pair of 50 ecathulo ngahamba nobaba uAyanda Msweli kanti bona beno baba uAyanda Msweli bayalwazi udaba wafika wasinikeza le moto iyona ke imoto esisebenza ngayo isihambe isigqokise izingane since siqalile icampaign bezu 224 kushuthi sezu 234 manje icathulo esesiyikhiphile sihamba ngale moto eyicathulweni esesinazo siyiqoqa ngemnikelo so baba cha nawo kumnikelo esinawo okwamanje kodwa sizobuya ngiye ngikucizelele kuzo zonke izikole engihamba kuzo ukuthi angeke kusasho nina angeke kusasho ngoba sekubuza mina ukuthi ngiqoqeleni izingane ezinye ngoba masithi 1 million pairs of school shoes sithi 1 million asidlali no 1 million sizokuhlanganisa isifiso sami ukuthi at least KZN 100,000 oyicathulo iMpumalanga 100,000 Gauteng kanjalo wonke ama province sikhave zonke izingane sifihla ihlazo likamakhelwane sifihla ihlazo lomzali ngoba akulimali ingane kuphela kulimala nomzali ayikho into ebhlungu njengokuthi umzali njengoba kuzongena ubusika nje ingane yakhe ekseni iyaphuma ihamba ihlatshwa amatshe ayinalo nejezi sizama lokho nje inhlonishwa. Siyabonga kakhulu ngomsebenzi enithi esensena wenza ngempela ukutshala emfundweni kusho ukuthanda isizwe ngoba isizwe asiyilutho ngaphandle kwemfundo and abantwana benjwa kuza kuJuni ngempela abanye babe uyabona amazicathulo zabo zinezimbobo thothi umuntu unikezwe ngisho ihomework noma unikezwe nje itask ukuthi enze speech uyasaba ukuya phambili ngoba uyabuka ukuthi zidlekile izicathulo zakhe. So ngalo sicela ukubonga kakhulu sisi lo msebenzi awuqhubeke uye phambili abantu baqhubeke basupporte igalelo elingaka eseniliqalile engathi ningaphinde nifike nakwabanye abantu eSouth Africa yonke nase emhlabeni nje jikelele kwenzeke njengoba nifisa. Siyabonga kakhulu siyabongela abantwana bethu. Siyabonga. Na asibingelele sibonga kakhulu baba Mfekayo emsebenzini omkhulu angakwenziile after ngikuphushile ngemuva ngibonela ukuthi indoda eneqiniso ama calls zami nama WhatsApp messages zami ubuwaphendula kodwa lokuthe ngizofika kodwa ngathi ngizofika nini angibonga kakhulu i-leadership yasesikoleni ekuyona eyamukelele lesipho lesisiqhamuka kwa 1 million pairs of shoes nayo icompany le yama-funeral services sifuna siyisupport siwumphakathi ngoba phela iyona lena edala ukuthi izinto zibe kanje. Ngibonga kakhulu usihlalo wesikole uMr Khumalo okuyena sikanye naye la sizomukela sinikeze izingane nelunga lomphakathi uMrs Msane ekuyibona nabo kade beyisebenza lento bengisiza ekuthini isicoordinate lento. Baba Mfekayo izandla idlula ikhanda ngiyabonga. Siyabonga. Thank you so much.